Hey wemthobisi hey wangizwisa ubuhlungu ngivele ngiseyinhlungwini. Hey unala wemthobisi umtengelelani Manqele ibhasi. Uthi akalenzeni ibhasi uManqele. Hey kade emhlabeni kunjani? Hey uNkulunkulu wami sihlupheka kangaka. Hey engabe inhlanhla yami isa nasiphi isalukazi naliphi ikhehla. Unala ngasukela uManqele amthengele ibhasi. Bengeke ethengele wena ibhasi. Mina bengeke ngithile ngishive indonsi ikhishi. Unale ngazi ukuthi ngiyahlupheka. Uyothengela uManqele ibhasi. Liyaphi ibhasi kuManqele? uManqele uthe imali yebhasini. uManqele othe kimi ngalobola manje eshade manje namhlanje alobole aphinde eshade khona namhlanje uzothenga lamabhasi. Engaze ngabuza ubuhlungu phindaphindiwe. Engaze ngabuza ubuhlungu wejob. Khathi banjani nje onala? Hey abasifuni wona labafuthu, abasifuni. Liyaphi ibhasi kuManqele? Awunisibindi kodwa unala. Hey uManqele bazala bemphethu yeswa. Eyazi abuhlungu inhliziyo yami wejob. Eyazi ngoba ngikhuluma nawe ziyehla inyembezi. Cha kunanhlanhla emhlabeni. Cha ngase nganebhadi. Unala nje uthi uManqele ibhasi akalenzini. Job uhlupheka kangaka nje. Urandwa kini upatalala unemali yokuthengela uManqele ibhasi. Uthi uzolenzani uManqele ibhasi? uManqele ufuna ibhasi yini? Hlanti yakwazi kubo kwalo. Ibhadi adukeli kamakhelwane limqonda qo umnikazi walo. Job engaze nganebhadi. Hayi wena Job muthi ukuncoma ibhasi ubuhle balo umuntu ehlupheka. Hawu. So shaya izandla koze kube nini ngambashayelo abantu izandla. Hey ibhasi nje ethengela uManqele. uManqele uzolenzani leli bhasi? Hey yazi abuhlungu inhliziyo yami Job. Ngiyaqaqamba ubuhlungu ngaphakathi. Hey yazi abuhlungu inhliziyo yami. Ngathi nganjule ifamily engozini yonke. Quantum yonke. Ngazi ukuthi uyathemba lezo lapha ke iclip iyentokazi welile umntaka Mchunu ekhala kabanzi ukuthi ke lapha unala ovitouch nalo uyenzele inkinga ukuthi athengele igcokama elisha ibhasi lapha nokubeni ke yena azihluphekela ngendlela esimanga kanjalo bano uJobe lapha ke urounda ukubhadlile lapha kana ngisho imali yokunyusa lapho kokuqedela kodwa ke lapha inhlanhla yazi kubokwalo ibhadi alidokeli kamakhala namazi asho yena oyile umntaka Mchunu achaza kabanzi ukuthi ke baningi abantu mhlawumbe kade badeserve le moto njalo ngokuthi ke igcokama elisha lezimali zalo lapha ningahamba lokhipha ibhasi ngemali yalo lapha mhlawumbe kuthina kwakho kuphalo double fund lo sazi ukuthi ke lapha insizunala iyaxhasa kuphi nakuphi lapho kuphela exhase khona kodwa ke ngiyazi ukuthi mhlawumbe ke angeke azabanelise bonke abantu nanokuthi ke lapha nokwenzela umuntu ovele nento zakhe lapha esikhundleni sokuthi mhlawumbe ke kusizwe abanye abantu abanganalo ukuthi abaswele ngendlela esimanga mhlawumbe kuthina kwakho kuphawula sidekade kulo double khulunya wele Mntaka Mchunu lapha nekhasini kuFacebook ungitshela kabanzi ukuthi lethino lwakho vo ngalolu daba ngiyela sibona mina sengiphuma njena ke ngikuthembisa ukuthi ngiyabuya futhi nendaba ezilandelayo kuFito elandelayo kwakho kusubscribe nesiphathe kahle nibe nosuku lomnandi. Ngithanda kakhulu. Nkosi nibusise.